Sanibonani, you guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu for joining. Ngumnkosi nophilile. Thank you so much, you guys. For coming, ungakhohlwa ukuthi like i-video, subscribe, share. Okay. Kule video guys ngizothanda ukuthi ngikhulume ngompumelelo Mseleku nentombi yakhe entsha ke uMamkhulu. Kuthiwe lo sisi uyena ke uMamkhulu. Laphana ke when it comes to siyakhumbula abakhona uvuyokazi noTirelo into ekanjalo you guys okungamantombazana abanezingane nompumelelo esesithanda ukubabona kakhulu laphana you guys on social media esibazi ukuthi bonoma abengane zakhe kade silindele ukuthi ubrother ke uzobashada ke njengoba ke you guys bese sebesaziwa phela emndeni wakaMseleku you guys when it comes to ingane zesithembu uthando nesithembu. If you do watch those shows that I really watch a lot you guys angwenzi kakhulu ama reviews on ingane zesithembu but ngenza kakhulu unothando nesithembu but I do watch ingane zesithembu you guys. I think ngingenza review ngayilahlela ivideo ngicela uyibuke mangaba uyibukanga you guys. So bengikhulumeke ngodaba lokho lukaSine noMpilo but in this case ngizothanda ukukhuluma ngompumelelo you guys ngoba umpumelelo uye waposta lapha ku Instagram waposta ke lo sisi ke bathi ubani unoMpilo isithi noMpilo igama you guys wakacele siyakhumbula ukuthi umpumelelo wathi ehleli noma wakhe nobaba bakhe lapha when it comes to uthando nesithembu wasekhuluma ukuthi yena uzothanda ukuthi maqala ukushada ngoba kakabashadi lamantombazana uzothanda ukuthi ashade ke intombi into which is a virgin. Okay, so sonke samgxeka sathi hayibo boy so uzalise laba abathola nabo bengama virgin sebazalisile ingane sebomama bengane zakho sekumele manje uqala ukushada uqala phela ngovuyokazi okuyikuthi vele uyena usenengane ezimbili manje zakampumelelo bese kuza uTirelo naye unengane kaMpumelelo besibheka ukuthi uboy uzobashada ke ababili laba mangabe ke sefuna ukuqhubeka umsangano wokushada njengoba baba wakhe aqhubeka ashadeke ngoba ngathi ingane yasesithenjini impela le ngathi nayo iphezulu kwesithembu nje usehlalisa uma wakhe noba ke phansi kule meeting athi yena ke uzoqala yena ngokushada intombi into hayi laba babili abakhona already wonke umuntu wathi hayibo nayi imhlolo bo nayi imhlolo impumelelo uthi uzoqala ukushada ivirgin kanti laba ongabatholanga beama virgin wemna wami laba babe ngama virgin wena wenza ukuthi bengabe ngama virgin so ufuna ukubashi uyoshada ivirgin njani mntakababa njani bekumele nje according to me ashada uvuyokazi mama ingane zakhe ezimbili ongena vele waqala ufika lapha kaMseleku bese shada uTirelo bese sengaza ngalomsangano wakhe ezemuva. That's according to me. That's just my own opinion, you guys. Kodwa uboy wathi yena hayi according to yena uzoshada intombi into qala bese labo mama bengane zakhe bazemva. Kuningi sikubona lapha you guys when it comes to umpumelelo Mseleku angazi uyenzelani yonke lento. For me nje ngiphuka inhliziyo because umpumelelo is still very young. Yonke lento ayenzayo you guys mina I do feel ukuthi ubaba uMseleku unesandla kuloko because nisho ukuthi umpumelelo ukwenza yedwa konke lokho akwenzayo akekho ubaba uMseleku kuyo yonke lento inhlelo zakhe nayo yonke lama choices wakhe okasangene nayo and nisisho ukuthi ubaba uMseleku is not part of this. Angazi you guys sathi sizoyibona ke leyo ntombi into mina bengilindele nje ngempela esinye isizedze esidlula ulokungana uvuyokazi noTirelo awubheka ukuthi ushaya amantombazana amahle kanjani abantu baze bathi hayi girls you can do better than umpumelelo hambani niyodinga niyofunda nihlakaniphe nezinto ezingcono qedela lapho nizowathola amadoda angempela mana hayi lengane lelo kunisanganela. Those are people on the comment sections you guys if you go around right and nami ngivumelana nabo ukuthi girl ngendlela abahle ngakhona uvuyokazi noTirelo bangasazitholela indoda engcono man bathole nje amadoda angcono bayeke nje lonke lo mbhedo wakaMseleku ngibuye futhi ngicabanga ukuthi mhlambe is just because of the show mhlambe bayashutha nje show you guys it's not anything real or important or anything bazama ukudida thina seabalandeli sisangane you know sithola into yokukhuluma ngayo angazi sengicabanga naloko kaningi you guys. So ke usibindi Mseleku kwakhulunywa ke ngevirgin lakhe sathi hayi sizolibona ivirgin nanya emposta lapha ka Instagram you guys umpostile udade siyambona kunesithombe behle kustrendile nje salonto bathi ubani kathi unompumelelo no it's not I think it's wakacele igama sengilikhohliwe bengilazi igama kodwa ke you guys sizofika egameni lakhe ke asikhulumeni ngesithombe estrendile abantu bele kube babazile bekhuluma ke you guys ngeboard yakhe angifuni ukukhuluma kakhulu ngeboard nami ngineboard yami nje ibhedelayo so angifuni ukukhuluma ke ngeboard ka sisters muhle naye you guys muhle engishoyo ukuthi mina uthe mashe qale yena oshada intombi into bengicabanga ukuthi mhlambe usebone amohlu kudlula uvuyokazi noTirelo. That's what I was expecting ukuthi uzolethe into
ezothi mayifika laphana sibone nje uVyukazi neTirelo ba but ke akunjalo. But musu uyabuka i-caption yakhe mephosele sasithombe uthe mawukuyona lento uthe wona amen onenkinga seyofona right mawukuyona lento uzoqonda ukuthi kwenzekani. So based on i-caption yakhe sengiyacabanga ukuthi kusho ukuthi nasiqonda ukuthi kwenzekani kahle kahle because girl after Vyukazi noTirelo and she bring this girl nabe sicabanga ukuthi kuyoze enye into ezocishilanga uyezwa. But siyabona ukuthi she's just a normal girl, she's just another girl nje ayikho into etheni ngayisingayibabaza you know. Noma abantu bebhizi bebaza iboard sengisho nje ukuthi mina bengicabanga ukuthi into ezofika la yabona nje umpumelo mangabe akafuna ukushada uVyukazi noTirelo shothi ubone enye nje into enye kanti lutho nje you guys. So uthi ku caption mawukuyona lento uzoqonda ukuthi kwenzekani onenkinga useyofona you know. Uthi khona asihlehli sibheke phambili uyozuchithe i-caption kaMpumelelo Msele isho ukuthini le caption you guys isho ukuthini le caption uthi onenkinga useyofona angazi you guys kuningi when it comes to Mpumelelo angazi abantu sekukuningi abakushilo ngogela angizukusho kuningi mina ke you guys but anyways bengifuna ukuthi siye na kuma comment laphana bakhona abalokuthi hayi siyakuthanda ke wena into ekanjalo umuntu hayi wena ke khanda vele uyahlanya one day is coming the things that you are doing your father this thing you are doing your father did to your mother. As a result your mom is living with pain. She was a first girlfriend but now she's a second wife and has to tolerate Macele's bossiness. Ave uyozisola wena mfana wamthethisa kancane ngizokuyifunda leyo wathi udlala ke ngengane zabantu. I do believe Mpumelelo udlala ngengane zabantu man. Yabona abo Vyukazi nabo Tirelo I really wish they can do better nami nje. I'm not saying mina I'm a better person, I have a better relationship. I'm just saying okay ngendlela abasebancane ngakhona ngendlela abahle ngakhona ukuthi baloku bezalela Mpumelelo ebheda ngabo kanjena they can just bayokhulisa ingane zabo uzozikhulisa kwayena you know what but at least they can go and find better things to do than lokusanganelwa Mpumelelo kanje ukusanganelwa phela lokho ukusanganelwa lokho umuntu akusanganele nje do you know what I mean. For mina nje no omunye uthi washo mayeni what is gonna end in tears. Ngeke someone said you can never make us like you. And this one is 22 so Vuyo is the mama of the house. But ukuthi akazi ukushadwa ke ezumamkhulu kuyoshadwa lo you guys into eyikanjalo nje. I think batho uNompilo wakacele something like that. I'm sorry if I mistake the name because angikho lapha ngibona khona igama. I think bembambele kaNompilo. I really hope I did not mistake. Nosipho not Nompilo. I think uNosipho wakacele you guys. Someone said these two ain't in a relationship. They are just trying to lay more numbers into the show. Into engishilo before you guys ngathi ngicabanga ukuthi sebe la kwenza ishow kudlalwa ngathi. Do you think this is Mpumelo's girlfriend? Someone even mentioned ukuthi why eza nabadala kunaye? Why bonke bebadala kunaye? I do not know, are they older than him? Angaze when it comes to their ages. Someone said, why is everyone saying this girl is not beautiful? I've had to look at her profile to see what you're all talking about. You guys are just made with she's a graduate and she's a wife material, something most of you all can never be. Let her be Nendo Dayak. Something that Ntando was talking about on one of her videos. Ama graduations wako na ama diploma wako na everything. When it comes to Mjolo, do you know what it doesn't mean? It means nothing. Uthe uNtando when it comes to umjolo uba dom ungasazi nokuthi ugraduate. When it comes to umjolo, imagine the whole graduate has lahlele koMpumelelo Msele. What does it mean? The whole graduate since le comment ikhuluma ukuthi ufundile uyigraduate and stuff. Ayozilahlela kuMpumelelo Msele ku. Bafethu umjolo wona uyanyisa ship. Umjolo unyisa ngisho nama president nama minister na everything. This graduate thing guys ngeke izisebenzela kaMsele ukuthi uyigraduate na nani. Umjolo uyonyisa nje uzobona nje uyongena lapha na kaMsele ayoba ngenye into njengathi ayifundile and stuff ebe yi graduate. Angazi you guys ukuthi kwenzakalani. But that Vuyokazi Ncweni she is a million times better. I hope this virgin turns you unyenyi. Angazi ukuthi wenzani Mpumelelo guys nale graduate yakhe. For me nje ubu graduate abusebenzi kule ndawo. Ayi because girl why is Mpumelelo doing this to abo Vuyokazi mar? So ke uNosipho cele ukuthi uyena ozoba umamkhulu you guys umpostile wathi nenkingi seyofona Mpumelelo ke loyo you guys.
hayi angazi angizukuya kulaba mbhodishemayo you guys abanye bathi movie angazi mina ngimbone yena muhle you guys asikuthi movie le ntombazana muhle engikushoyo nje ukuthi umpumelelo usoleni kuVyukazi noTirelo ukuthi babe omamkhulu bese thatha uNosipho Cele wesithathu angithi uzemva ungwes3 akathathwe lapho njengomunye sefanisa nje umpumelelo wayesenza lento kubo Vyukazi ngoba uma yeni went through this remember you guys ukuthi uma yeni was there before uMacele kodwa wagcina uma yeni esethethwe wife number 2 kwangena uMacele oqala he is doing the same thing that was done to his mother and ways ulethe umntana akacele angazi ukuthi kukhona ubuhlobo yini when it comes to babo unkosikazi kababa uMsamselo kwaqala ngoba nguMacele naye so angazi lapho you guys angizuphawula kakhulu bakhona bathi kanjani impumelelo manje ulethe uMacele ebumamkhulu wake nguMacele I think indaba esibongo kodwa abahlobene you guys I think abahlobene indaba esibongo and let us remember ukuthi impumelelo pheleni uzalwa uMayeni hayi uMacele singazi ukuthi mhlambi siyoba nenkinga lezi izinye ingane abongwe nabo lokungani abazalwa uMacele angazi you guys but I don't think that can be a problem I don't think so. Once people realize this is a strategy to do exactly what everyone is doing, I think this is just for views and everything. I don't think this is real because if it's real, girl, hi, and impumelelo ngathi yena yabathanda abakhulu kunayo you guys. So much disrespect to Uvio and Tiro. These two are fire. I hope they leave this guy, but making this a first wife ngeke you guys. Ukuba mamkhulu kuya ngokuthi umlisa nathanda na uyintombi nto. Yebo really bayabuza because there's a question mark. Ukuthi ukuba mamkhulu kuya ngokuthi wona athanda na uyintombi nto na. And there are people who are even saying ngabe saseyintombi nto na lo sis. Wena umbhekile do you think she's intombi nto? Alapha kudlalwa ngathi you guys I think this is just something else nje for them to gain you know angazi kusangeno nje la yabo as for umpumelelo for me I think yonke into ayenza iyasangana nje he's still very young to be getting all these women who looks better than him of which in my belief nje I really wish ukuthi banga you know what baye nje bayokwenza into engcono basifumanele imisebenzi engcono bathole nje into yazini babe successful and leave this indoda leave this into yokufuna ukuba unkosikazi wakaMseleko ngoba ithini vele into yokufuna ukuba unkosikazi wakaMseleko it's not like uzoyigraduatela lento something else so sonke sifuna ukuba nje ngoMrs Mseleko for in you guys for umpumelelo uzobagcwalisa lapha kaMseleko abhiza ahambe yambona nje usenyaweni lokababa wakhe ahamba ayofuna abanye azowabeka lapha kaMseleko baba u5 ahambe still aba nabanye abawu10 ngaphandle really so nama-graduate eniwakhulumayo you guys bazilahlela kumpumelelo Mseleko since other people are talking about how we are jealous because she's educated and what i-education yakhe yamsebenzela na la kaMseleko hayi ngiyabuza ke you guys but anyways umpostile ke umpumelelo wathi ke onenkinga useyofona ke now uyawumacele you guys intombi nto kaMpumelelo Mseleko ende uyena ozobuma mkhulu you guys no Tirelo this was our video you guys sizobuya sifunele again kwenye video you guys mangabe kukhona kumele sikhulume ngakho ke I do not know Mpumelelo Mseleko mina unikeza stress unikeza headache umpumelelo because angiyiboni yonke lento ayenzayo udlala ngengane zabantu according to me I really wish ogele bangaphaphama bahambe bayifuna into engcono baziqhubekele ngempilo zabo because this isn't absolutely nonsense according to me but anyways your thoughts in the comment section like the video subscribe share then sizobe sibonana futhi guys ki video elandelayo bye